Ngibingelela ababukeli bensika Sezwe TV1. Umashobane lo okhulumayo umuntu nje lola eMlazi kwaV. Bantu bakithi la nginenkinga yokulahlekelwa inamba. Kunabantu lana abakade befake imali ebeyifakela umuntu oronge. Le namba ka-063 ayisasebenzi, lo namba leyo ihekhiwe. Inamba eyisebenzayo njengamanje inamba ye-061 214 5378 okanye 066 310 7173. Iy'namba zami nje engizisebenzisayo njengamanje. Abantu abaningi balimele bethatha imali beyifakela umuntu betshela ukuthi bafakela mina. Ngangisho naseqele ngathi uma ufuna ufakela mina imali awungifakeli u-cash send. Into ofanele uyenze iyi-one, kufanele uma uzofaka imali wenza i-video call. Sayivulela ukuthi umuntu uma efuna ukufakela mina imali akenze i-video call ukuze ezoba nesiqiniseko sokuthi imali mayifaka uyifakela mina, and u-cash send futhi angiwusebenzisi. Ngikunikeza i-account number yami ngikutshela ukuthi nathi i-account number ongafaka kuyona. If ethi umuntu akanawo u-Standard Bank, wangisebenzisa u-Standard Bank, ethi umuntu akanawo u-Standard Bank, ikhona ilokhuzana i-account ka-Capitec ekhona la ekhaya isebenza noma kungasiye yami, kodwa ikhona i-account eyala ekhaya eka-Capitec engiyisebenzisayo. Bayazi-ke abantu abake baqondana lokho mangithi mina mayethi umuntu akanayo i-account engafaki yona ku-Capitec bese ngibanikeza leyo account leyo. So into ezokwazi ukuthi sikwazi sibambisane ngayo iyodwa. Ngicela ukuthi sibe nesiqiniseko sokuthi uma ufaka imali uyifakela yena impela uKhumalo. I-video call namanje ngisagcizelela, uma uzothatha imali uyifakele umuntu enza sure ukuthi uqale wenze i-video call kuqala, uphinde futhi uconfirm futhi nakwinsika yeSizwe TV1 ukuthi ubaba uKhumalo ngakwazi ukuthola into 1 no 2 no 3 uyakwazi ukwenza ukuthi nokuthi. Manje abantu abaningi bayakhala badliwe imali kakhulu. Ngabo nje kusukela nje before i-30 kuze kushaye nje kuze kwayizolo nje khona kade befone bekhala bethi manje badliwe imali, bafakele umuntu imali. Umuntu lona usibiza ngami, ufake nesithombe sami lapho kulokhuzana kuleyo video yakhe le kule namba yami le ayithathile le ade ethi yena uzenza mina kuyona. So bazalwane, ngicela nenze kanje. Njengamanje iy'namba zami engizisebenzisa ngiphinde ngiziphinde futhi 061 214 5378 okanye 066 310 7173. Ngiyabonga bazalwane.